Esikhungweni sokugoma esesikhumulweni samatekisi eNorth eGoli SABC esivakashele namhlanje kuseni abaneminyaka e18 ubudala bebengabonwa nangokhalo. Unonceba uneminyaka engama-35 ubudala ubengokuqala emgqeni ukuyothola umgomo. Ulindani yena oneminyaka engama-24 ubudala uthi kade efuna ukugoma manje sekuyisikhathi. Ngibona ngoba kubalekile ukuthi sivaccine ukuze sivikele nabanye abantu. Ukubaleka kwayo ukuthi uyazivikela wena ukuthi ungatheleleki angeke ushoniswe iCovid. So nabanye abantu ngiyaba edge ukuthi mabaphume bezovaccinate khona sizophepha sonke. Yeah, kubalekile sifo ngisho impilo yami nomele ngizicabangele. Mina wese ngisecurity uzomela ngivikele abantu engisebenza nabo kwalento. Njengoba lesikhungo siqale ukusebenza izolo, silindeleke ukuthi sinyuke kakhulu isibalo sabantu abazogoma njengoba sekuvumeleke ukuthi nentsha isingagoma. Yes, we are expecting a rise from yesterday. Since we have started, we have already vaccinated about 165 community members, and we are expecting the 18 years to 34 years to come and vaccinate also, since they have started their registration today. Bangu 1.5 wezigidi abantu okulindele kuba bagome eGauteng abaneminyaka e18 kuya eminyakeni engama-34 ubudala. Bangaphezulu kweinkulungwane eziyishumi-13 abantu abahaqwe iCovid-19 kulamahora angama-24 edlule, bangamakhulu 317 abashonile. Lezi bale sandakhishwa zenza ukuthi babe ngu-78,694 sebebonke abantu asebebulewe yizifo ezeyamene neCovid-19 kuleli. iKwaZulu-Natal iyona ihamba phambili ngokuyibalo, ilandelwa yiWestern Cape kugcine iGauteng. Isikhungo esibhekele izifo ezithelelanayo iNICD sibike ukuthi sithe ukwehla isibalo sabasuleleka ngaleli gciwane saba ngaphansana ka-20 wamaphesenti, kanti kuhlolwe abantu abangaphezulu kuka-68,000 kulamahora edlule.